ukuhamba abantu ufihlalo so-ke isukusho ukuthi akanawo social media akana Instagram akana TikTok akana Facebook ingakho ngathenzela sifuna isithombe zazawufika kuwa bakhona bathini ngatheni ngathi balale endlini ngathi khiyani kwathiwa ngizeyinze ngathi khiyani zakhona zingitshela zathi siyacela isithombe ngakha isithombe asikho ishwethu kube social media noma wawanawo mhlawumbe ngalesi mfisa ukuthi ungabi nawo social media akuyona imfundiso yami imfundiso yami akuyona Jobethe akuyena ulosigwaqeni estradini kunjalo imfundiso yakubo babe protector kubo mhlawumbe babe protector lelo soldier. Hello everyone, welcome back to Sunday Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Celebrity Stories namhlanje sikhuluma ke ngoKhuzani ke uKhuzani Mpungose. Hayi guys, ngiyaqala ukubona into enje. Akaze ngiyibone ipheke ngaka empilweni yami yonke. Inkomo engaka, ukudla ongaka. I don't think ukuthi guys khona nje isinto azolikhokha kulolu adonde. Lokhima ngabantu abaningi ukuthi ke unkosikazi ke kaKhuzani akekho einkundleni zokuxhumana uthi ke kule video ke uthi ke abelanga bayifuna izithombe zakhe baze bahambe baze bafika kubo kaMakonto kaMathenjwa bethi bayofuna isithombe sakhe kwathiwa hey valani iminyango guys ngiyacabanga ukuthi kwamsiza kakhulu ngoba I think bekuzomlimaza ngempela ngoba yo la einkundleni zokuxhumana abantu bayakhuluma yabona. I always think ukuthi lento ekuthiwa ke inzondo ka social media ayikho, but after umshado kaKhuzani I tell you ukuthi abantu yo nkosami izinto eniyikhomentayo guys uKhuzani uyaposta ke ukuthi ke ukaMathenjwa ke bane relationship esineminyaka impela, they have abantwana ababili abahle abafana nabazali babo. So uthi ke ngesikhathi ugogo wakhe saphila ukaMathenjwa wayevele ke esekhona ugogo wakhe uyamazi ke ukaMathenjwa. Abanye bathi hey yabona ama ex kaKhuzani athule athe du ayikho nevila unethinthini ayibo bakithi waze wahlonipheka umcimbi kaKhuzani. Well guys, tomorrow ke udwende bakithi nini lapha enkandla ke ngabe ninyukela khona ke eMandaba ke niyo celebrate kanye ke nomndeni ke wakwaMpungose. Hayi umshado omkhulu umlando ayiqopha umlando uKhuzani angifuni ukuqamba manga. So guys, just listen to this video and do comment below and share your opinion. UkaMathenjwa bazothi zingaki insuku ethule bese uthwena zimbili bethi kusencane uyalithula neviki ukuze abantu abaright imoto abayaziyo kuyizwa kanti yazwa akuyithathwa kwenzekani lo owethu uma uphaka ukudla engadli ungabuzi kulapha bazothatha itshethu yakho kwi-celebrate thina siyokutshela ukuthi hayi uzogcina edlile thanda indlovu enamandla wona wephahla enhloko